Sanibona ke weyinsizwa. I-Congo dust le. I-Congo dust yokuthi uphuze ukuchama empedeni. I-170 rand. Incane phakathi yebo. Kodwa into eyenzayo yenza 1. Excuse me guys, phela umuntu ushaya amashapompo uvisiza igqela. Njengoba nivisiza amapipi nje ku December kulesi kakhulu. So uthi nje uyithinta i-Congo dust bese uthi la esandleni ngathi kuba manzi udonse umthondo la phezulu kulembobo lela uthi kanje yana sephekwe imbobo lela phezulu bese udonsa noma iplastic noma icondom ipipi tsalele uvale bese uya relax ubuka iTV uyabona after 30 minutes uyahamba ipipi your gas meke wafika nje umama uyifaka kanye ngesonto ungayigqobhi zonke insuku zoqhusukelwa ipipi ifakwa kanye i-Congo dust ngesonto meke wafika nje noma kuthiwa ufika ngakusasa iprocess uyenza namhlanje akunankinga kuyowombethe 170 umnyango ubuziba ngalokho bengena bese kuthi weyinsizwa akayi ngilapha la eThekwini la ku West Street ku Manchester Passage la sidayisela khona vele maseThekwini kodwa South Africa yonke nje ubuke i-profile picture yami uyibone inamba ye-distribute mawungibuka ku-TikTok 0817293262 ngangi-inbox as well. Impesi yabantu besilisa le guys, impesi yamadoda uyifaka ngisho kwinhloko kuyisobho lenhloko isuke lisashisa lapha mawuqeda ukuthenga isobho udonsa ispoon ufaka phakathi impesi uyayiphuzela hayi uyaqina umthondo uthi ngqi kodwa ke impesi eyomdlandla ukuthi ube nomfutho embedeni ubhebhe into ekhona isisu sakho masimuntu ubuntu kufanele uyiphuze ekseni ungakadli lutho mawunganali isobho ngabilisa amanzi uwafaka enkomshini ufake ispoon esodwa sempesi ufaka amanzi enkomshini ebese ke uyaphuza uyabona into la iphela ungashi bese uyaphuza ke iyakhuculula isisu ikushiya nomdlandla kushiya 130 rand ke impesi ehena impela ke seningangithinta ke nje khona mawungibuka ku WhatsApp vele fika usuthi ngicela so ke bodali mawufuna ukuthi hayi ufuna umdlandla empedeni umfutho phampe ngampela ubhebhe into ekhona ubhebhisisi sasa nansi ke u130 impesi le kade ngiyisho ebese udonsa nansi i-Congo dust i-Congo dust yokuphuza ukuchama impesi yomfutho so u130 lo uphuza namanzi abilayo ngafaka ngisho eparishini ekseni maqeda ukwenza iparish ukispoon fake phakathi ebese kuba i-Congo dust ke le u170 eyokuthi uphuze ukuchama ikhombo le u300 rand ngiyaposa ngoPep conPep ka 60 rand uthatha 7 to 9 days bese kuba khona uPep ka 110 rand othatha 3 to 5 days uyayibona into le bese kuba postnet 210 rand uthatha 3 to 2 days yonke ke imali mawuthenge kumina straight uyifaka kumina straight imali mawubuka i-profile picture abona i-distributor seduze nawe kwi-profile picture yami then ucontacta i-distributor bese ukhokha kwi-distributor inamba yami 0817293262 angazi uzobungibuka kuphi nendawo kuyashisa ke la ngikhona guys kakhulu ebese kuthi thana zami ngibe nomlondo umlondo nawo itiye lomdlandla empedeni lokuthi ushama around amaningi kube nomfutho pump lu 130 ama-Tipex awu4 so ke uvuka ekseni thatha nansi ikomishi ubilisa amanzi thatha i-Tipex ufake phakathi ufaka amanzi ulinde kube ngathi kuyaphola bese uyaphuza ufaka ushukela ufaka lutho itiye alibabi alinalutho ebese uyaphuza ke ungalitshingi i-Tipex ngoba li-strong emini thatha i-Tipex lakho lelo lisebenzisa ekseni uyalifaka ufaka amanzi uyaphuza ntambama ma ungafuni ukwenza leyo process uvele uvuke ekseni ngomgxusho omngaka waject mhlawumbe 1 liter or something ufaka i-Tipex lokhu uyiphuzela nje lokhu uyiphuzela uqede insizwa yakithi uphuza amanzi ke during the day uyabona masiyoshaya embedeni ntambama umfutho ozobunawo itiye leli ke njengoba ama-Tipex yawu4 uphuza 1 Tipex once a week awudinga ukuphuza zonke izinsuku mawuthanda mhlawumbe usungayibeka ke noma 4 days anyana wequ 4 days bese uphinde uyaliphinda hayi liyashaya nalelo mdlandla mawungayifuni impesi uthatha i-Tipex ziyasha noma ke futhi uthenge le combo mawungayithengile ikhombo yempesi une-Congo dust ungathenga umlondo iti wenza itiye uphuzele normal nje tea ungakhipha ngisho iphepha leli ngabonakala ukuthi itiye lakhe lana ufake plastic umfazi angaboni ukuthi lana lokhu uyiphuzela itiye lakho kube ngathi itiye lakho nje uyabona into leyo esazilona ekhaya noma ulinike umngani wakho ebese kuba ke-Congo dust lokuphuza ukuchama 170 130 so le khombe u300 so sinale khombe yokuthi impesi ne-Congo dust or umlondo ne-Congo dust kuba kwena ukuthi ufuna kuphi ngoba ivideo vela yakapheli bese kuba ne-cleaning herb nanti cleaning herb i-cleaning herb i-170 rand eyoclean izinto
Uyabona izinto uma ingcolile umchamo wakho uba uyanuka, umchamo ophumayo ubhede nepipi libebhecebhece libe nokuthi liyavuka kodwa lingawuqedi kahle umsebenzi lize liphinde livuke ngakusasa. Kade wenze namhlanje, thatha i-cleaning herb 170 rand. Ubilisa amanzi nayo, uyayibilisa-ke i-cleaning herb. Ngizokutshela ukuthi uyibilisa kanjani ngoba phela le video siyanqamuka kodwa thana zami i-cleaning herb lena 170 yoklina izinto uma ingcolile ziphakela lapha ezantsini emthambeni yepipi ukukline ngoba izinto iklinwa amanzi ukuphuza kakhulu amanzi nokuyiclean. So mangabe ibhede izinto nayo lo unkunzumalanga uyabheda ngabe savuka kahle ngasaperforma kahle. So uthatha i-cleaning herb ikusiza nakwiqolo. Ma uyipheka i-cleaning herb isithanda sami ukha i-teaspoon ufake ebhodweni, uthatha inkomishi yamanzi abanzi abandayo ufake ebhodweni kubile ndawonye. Ma unqena ukuthi ufake i-teaspoon elodwa nakusasa uphinde wenze, thatha ama-teaspoon noma u5 noma u10 ufake, uthatha inkomishi zibe u11 ngoba phela ngithi kusazobile. Ma ufaka ama-teaspoon awu10 ufake inkomishi eziwu10 kuzobili usuthola inkomishi eziwu9 ze-herb. So ufake inkomishi eziwu11, ma ufake ama-teaspoon awu5 ufake inkomishi eziwu6 kubile bese uyakusefa ngoba phela uzoyibona inhlaziyana yekhambi izobe isakhona bese uyakusefa bese ke uyakuphuza. Ku-right ukuphuze ku-warm, uphuze ekuseni inkomishi ungakahle uphuze ntambama engathi ungaba ne-orintshanyana-ke ngoba inokubaba babo kodwa naniphuza ukhona ensizwa zami. Bese kuba nanawo umveva, nibuye ningangizwa kahle nithi na umveva no-oyela kokubili kukhulisa ipipi lo u80 rand. U-oyela wokuthi umasaji ipipi uzuyofa ngoba liyadinga ukuthi ulimasaji imthambo ihlala ithe ngoba uma ungamasaji imthambo iyagoqana. Ingakho the more ukhula bese libuyele emuva ukuthi ukhulisa ipipi, cha wenza ukuthi ipipi limasajeke. Nangu umkhulisa pipi umveva uyali-enhance ipipi, ungalindeli u-extra large uzolithi nje ipipi lakho. Ipipi ke lakho angilazi noma lidek noma lide ngoba niyenibuza ukuthi lizoba lide noma lizoba dek, anginalo-ke sandizoma banazi. Kodwa-ke nge-feedback namadoda ayisebenzisayo ethanda i-product yami ngiyazi ukuthi ipipi lakho uyawubona umehluko lithi. Kusiza nakuma-ulcer, ma une-BP na unoshukela ipipi lingasaqini kahle lingasami uyakusiza lapho. Thana zami-ke kulo mbuzo ukuthi ubona nini umehluko imizimba yeni ihlukene. Omunye wabona in 2 weeks, omunye wabona in 3 weeks, omunye kuphela inyanga athi ima ngiqala ukubona kancane ngicela ukuthenga enye product. So u1200 lo.